Igama lami Lindokuhle Mabuza. Sizwa nje evela le kwaMhlaba yalingana. Esigodini esincane esibizwa ngokuthi kwaMlamula. Ngafunda emabangeni aphansi kwezemfundo kwaMlamula Primary School, ngadlulela eJikijela High School, ngase ngiphothula iziqu zami eDurban University of Technology. La ngithole khona iziqu kwi-language practice. Ekukhuleni kwami bengumfana nje ufana nabo bonke abafana lapha. Bengihlonipha, ngwazi umndeni wami, ngihlonipha nobhuti bami nodadewethu. Wonke nje umndeni wakwaMabuza bengihlonipha, ngwazisa futhi ukuthi hayi abantu basekhaya lapha. Uma wami uMamkhonto, intokazi evela le kwaMkhonto, ezalwa uMatembe nomkhulu uMkhonto esewashiya emhlabeni. Ugogo bengisakhona. Ubaba wami umnumzana uKI Mabuza. Hayi baba wami ke loyo indoda eyashiya ngonyaka ka-2008. Ekukhuleni kwami ngikhuliswe uma kuyimina, udadewethu omdala, bese kuba omunye ongilamayo umfowethu. Angifuni ukuqamba amanga ke ekukhuleni kwami akusange kube lula. Bekunzima kakhulu. Ngangokuthi kube nzima sesishiya ubaba. Esakhona ubaba, hayi angifuni beku right nje, yonke into i-right. Siphila njengayo yonke imindeni. Kodwa engikujabulela ukuthi kukho konke umama ukwazile ukuthi ame nathi njengengane zakhe aseseke. Nginaye umfowethu omdala kimi, ubaba amthola ngaphandle. Okungijabulisayo ukuthi mina naye umfowethu siyazwana, kanye nabanye abafowethu siyazwana nje sonke. Akekho mhlawumbe ongathi unenkinga nomunye. Bese kuba abanye abafowethu bobaba omkhulu nabafowethu bakubuka nabo ke futhi siyazwana nabo kakhulu. KwaMhlaba yalingana la ngisuka khona, nakuba abantu ke sebanenkulumo ke zokuthi udume ngani, mina anginakho ukuphawula kulokho. Ekhaya la khona inkaba yami kwaMlamula, ngikhule nje ngumfanyana obethanda kakhulu ukuvakashela abafowethu obaba omkhulu. Bengikhonza kakhulu ngempela la kugcwele khona abafowethu. Bese nakho ukuya emagroundini sidlala ibhola njengabo bonke abafana. KwaMhlaba yalingana indawo impela esemakhaya, kuyaluswa, kuyenzwa yonke leyo nto leyo, kufuyiwe kakhulu izimbuzi, inkomo. KwaMlamula indawo egcwele kakhulu ama-fruit emvelo, sibala wena amabungwa, amabhonsi, amathunduluka, isithobe, ngabala kuze kushona ilanga izinto ezigcwele lapha. Amathunduluka ke amanye nje ama-fruit amesama-grebhisi ukuthi khona ngathi kuqinaqinile ke futhi phakathi kunenhlamvu, mhlawumbe uchaza nje ukodwa ke. Ngiyazi ukuthi abaningi bazoyibuza yini ke manje amabungwa, yini isithobe. Hayi amanye nje ama-fruit umuntu angawabona mavakashele leya ndawo ngelinye ilanga. Ugogo ekukhuleni kwethu, uMatembe ozaluma, udlala indima enkulu naye ukusilekelela lapha nalapha, ikakhulukazi sesishiwe ubaba. Akazange asilahle, besiya semvakashele sibuye nezinto ezi-right. Engingakusho nje ukuthi umndeni wami udlule ezintweni eziningi. Nami ngizibonile ngimncane, ngisafunda emabangeni aphansi njengoba ubaba washiya sisafunda e-primary. Ngangisamncane kakhulu impela, kodwa ke ngibonile ubunzima, ngayizwela nami ubunzima. Bekuba nzima kakhulu nakubangani bami ngoba bona bebenayo imindeni yabo ephelele, umama nobaba bekhona.
mina bekube nzima kwesinye isikhathi mase bakhuluma nabo ngobaba babo ukuthi babenzele ngisho nami ukuthi ubaba ubukhona ngabe nami uyangenzela ezinye izinto. Ngiyakhumbula nje mawusemncane uyaye nawe ufuna into umngane wakhe nayo, so kwakuthi mabefika mhlawumbe nezikhwama ezintsha mhlawumbe ezibizayo, ngisho nami ukuthi hayi madoda, ukuba ubaba ukhona ngabe nami ngiyasithola lesikhwama. Ngazi kodwa ukuthi akulula ukusithola kuma ngoba naye akasebenzi vele. Umngane wami omkhulu-ke uPhumlani Ngubane, bambiza ngoMalizi. Sizwana kakhulu naye ngangokuthi saqala ukuzwana khona emabangeni aphansi e-primary school, kuze kube namhlanje sisaxoxa. Nakuba sesike saba nakho ukungaboni ngasolinye lapha nalapha, kodwa yena usawumngane wami omkhulu. Saya-ke emabangeni athe thuthu-ke eJikijela High School, nalapha ade asakhona kumngane wami bekufike kube uyena, kube yimina, then nomfowethu-ke engikhule ngilingana naye uNduduzo, naye ebuya abe njengomngane kumina ngoba besihlezi sindawonye-ke. Hayi, e-high school-ke ila esathi ukuthi sishiyane khona-ke nomngane wami omkhulu uPhumlani, ngoba wathi ukusalela ngemuva yena, then sina saqhubeka-ke. Nani niyazi ukuthi emakhaya bekubuye kube naleya nto leyana yokuba ngathi kuyaqhelelana uma kuthi umuntu anifundi kanye eklasini, kodwa-ke lokho akusivimbanga ukuthi siqhubeke siswane. Umngane wami-ke ungisapothe kakhulu, angikhumbuli nangelilodwa ilanga angivezela ukuthi njalo wena phela ubaba wakho awunaye, wena kunje, mina wami ubaba unje. So konke nje beku-right. eJikijela bekufundiswa-ke nabantu basekhaya, engibala kubo umphathi wesikole ubaba uZD Mabuza, odlala indima enkulu kakhulu empilweni yami, ukuba ubaba nje ungene kwathi khaxa kulezo icathulo lezo-ke. Ngimbonga kakhulu ngakho konke nje angenzele khona ngisase high school ngize ngiphume ngiye evarsity. Udlala indima enkulu kakhulu ngoba ngiyakhumbula ngonyaka ka-2016 ngiphuma ka matric, ngahlala unyaka owodwa ekhaya ngingafundi, so wangibuza ukuthi yindaba nga-applyanga. Esho ngase ngiyasho ukuthi hayi, kwaba nje ubudedengu nje nokunganaki. Wase yanginika-ke imali ukuthi hayi angihambe ngiyo-apply. Hayi mangithatha imali ngiyo-applya, ngibe nenhlanhla la ukuthi eDurban University of Technology bangibize. Bangibize for i-interview, kwaqala i-entrance test, then ngaya for i-interview. Nalapho-ke bekusawuyena ubaba obengibhekelela kukho konke, enza sure ukuthi ngiyeza lapho ngiyafika eThekwini, ngoba phela angifuni ukuqamba amanga, kukude kwaMhlabelengana nala eThekwini, kude kakhulu. So yena nje ade ngiseka kukho konke, enza sure ukuthi ngiyayibhala leya entrance test, ngiyayenza leya interview. Ngangokuthi mangifika ku-entrance test besibaningi kakhulu, angifuni nje ukuqamba amanga, besela around mhlawumbe 300 abantu abayobhala leya entrance test. Kufuna nje only 50 people ababefuneka, so ngayithola-ke sengiphakathi nami kulo 50. Ngabhala, then ngaba nenhlanhla-ke ukubizwa kwi-interview, then ngafike ngenza okufanele nakwi-interview, ngabizwa-ke ngaregister. Ngiyakhumbula nje ngizoregister ukuthi angikaze ngijabule kanje empilweni yami. It was one of those days engishoyo ukuthi hayi, yabona la impilo yami yashintsha kusukela ngalelo langa. Hayi, umthwalo-ke engiwuthole kakhulu umqansa wasevarsity
i-pressure iningi laphana, uhlangana nabantu abaningi abenza izinto ezihlukahlukene nomsebenzi mningi-ke futhi. Kodwa-ke lokho akungivimbanga mina ukuthi ngisebenze kanzima, ngiyimisele. Mhlampe ukungena kancane nje ey'ntweni ezenziwa emavasithi abafundi, singabala amantombazana, sibala utshwala, sibala iy'dakamizwa ey'hlukahlukene. Umuntu osuke ekhaya efike la yena agcina akhohlwe ukuthi uzeleni yena, akhohlwe nokuthi abazali bakhe babheke lukhulu kuye. Noma nami ngeke ngisho ukuthi ngimsulwa kukho konke kwenziwa abafundi evasithi. Kodwa-ke mina lokho-ke noma kulokhu kade ngikwenza noma ngeke ngize ngigxile ukuthi khona kuphi ekade ngikwenza, kodwa akukho engingathi kungivimbile ukuthi ngenze ngakusukela ekhaya, ngenze okulindeleke kimi abazali bami. Uma beqala ukuba nengane eza evasithi ezofunda, ngoba udadewethu akalitholanga ithuba elinjalo. Kodwa-ke mina lokho-ke kwanginika nje amandla nesibindi sokuthi no, lokhu ubaba omkhulu angisiza kukho ukuthi angizokwenza, angifike ngikwenze futhi ngikwenzisise. Hhayi, uma ngifika ngo-2018 ngisafika, nami ngangijabula nje ukuthi ngikule ndawo le. Ngangijabula kakhulu ukuba seThekwini, excitement iningi. Kodwa lapho-ke lapho engathola khona amandla ukuthi angizukuqala izinto engingazazi, ngizogxila kakhulu ey'ncwadini zami, ngizimisele kakhulu kunakuqala. Angifuni nami ukuthi kube ngathi bengingakwenzi mhlawumbe okuphambene, because ngiyakhumbula nami kweminye iminyaka nje bese nginakho nje ukuthi ngibe ngathi ngiyakhohlwa. Kodwa-ke ngisheshe ngiyikhuze ukuthi akukhona-ke engikuzele lokhu, engikuzele ikhona lokhu manje, iy'ncwadi. Then bengenza sure ukuthi ngiyaphasa ngaso sonke isikhathi. Bengiphasa nje ngokuyimisela nangokubambisana nabafowethu engibathola evasithi. Abangani bami hhayi bangisaphothe kakhulu, angifuni ukuqamba amanga. Bebangafuni nje ukuthi kube ngathi ngisalela ngemuva. Noma sekufunda uma kuthi angafiki basho ukuthi hhayi Mabuza, woza sikhona manje la sesizoqala sekulindile. Ngisuke endlini ngiye ngiyobambisana nabo. Ngixakeka kukho bebenza sure ukuthi bakhona bahlezi bangichazela. Abangani bami nabo ngibabonga kakhulu evasithi ngabakwenzile ukungilekelela ukuthi ngigcine sengi-achieve iziqu zami. Impilo yasevasithi ibukeka imnandi, noma ngisho nje ngithi imnandi, izinto ziyashesha futhi. Kanti futhi ne-career yomuntu azama ukuyakha iyashesha ukuphela uma enganaki. Mina nje ngiyabonga ukuthi selokhu ngafika evasithi, selokhu ngazalwa ngaze ngazidla idakamizwa. Kungijabulisa kakhulu lokho. Abanye abafowethu badla idakamizwa, badla i-cocaine, badla o-rock, badla iwunga, badla zonke lezi idakamizwa lezi esizaziyo ukuthi ayilungile. Ngiqeda ukuthola iziqu zami ze-language practitioner eDurban University of Technology. Umcimbi ubambele lapha e-ICC Arena. Bekumcimbi nje omkhulu. Uma ubekhona, ngijabule kakhulu ukuthi ubekhona. Abafowethu bebekhona bezongisupporta. Ngeshwa-ke abanye-ke abasekhaya bakwazanga ukufika ngenxa yokuba commitment emsebenzini yabo. Kodwa-ke engingakusho nje ukuthi ngijabule kakhulu ngithola lezi ziqu, ngoba manje sengizokwazi ukuthi ngifese kahle ngithole umsebenzi o-professional ngokwe-career yami. I-language practice is very broad, it's very broad. Uyakwazi ukusebenza e-court, uyakwazi ukuba intatheli, uyakwazi ukuba uthisha, ikakhulukazi uma uzoyenza i-PGCE. Uyakwazi ukuba i-editor, usebenze emaphepheni. Kuningi nje imisebenzi miningi laphana.
So ngiqedile ke i-course yami ngize ngithole lezi ziqu. Usuku lami lube usuku olukhulu kakhulu empilweni yami, mhlawumbe ukuyidlula zonke izinsuku ezibe khona mhlawumbe oluzemva kwe-birthday. Usuku engigqoke ngalo ijazi umhla ka-20 July 2022. Today we are celebrating my beloved brother Lindokuhle Mabuza. He is graduating. Yeah, esimeni sanjengamanje asengaphakathi lapha ukuyositholela amathikithi okungena ngaphakathi kulo mcimbi wendumezulu kangaka. Usuku olukhulu namhlanje. Labafundi base-DUT bayagraduate, uLindokuhle Mabuza kuhle. Akube kuhle kakhulu nakwabanye kube njalo. Youth, I'm happy today. Yeah, yebo 1 2 impela namhlanje graduate my twin same difference Lindokuhle Mabuza shwayela intshe bencane naye ingazondi kupholiwe nje kumnandi sitshelele si happy shwayela sibonge khadoda awusuka ngongo mama ngibona hola la bueno Suma mama. Para mama lo. Hayi, ngikhuluma nje. Hayi inhliziyo yami ijabulile. Mama, ijabula. Hey. Boza mama. Silamusela. Letha la ndo. Hayi, betha angikwazi nokukhuluma, Hayi, ngikhuluma nje, hayi. Naku mama. Hayi. Ngijabule kakhulu. Ya kuhle. Brawami, ngimnandi kakhulu ngizizwa ngijabulile. Siyabonga baba. Madoda, khona baba wami lo sijabulile kupholiwe kufeziwe jwale Go. Hayi, abapapa phezulu kakhulu. Hey, akubabeki. Siyabonga mkhulu sebenzile, swabonile amandla, imizamo siyibonile. Shoda amanye kodwa sasaqhubeka, asimile saqhubeka mkhulu. Usuku lami olukhulu lolu graduation yami, usuku olukhulu lolu libaluleke kakhulu kimi. Ngiyajabula nje ukuthi empethu ngenza umama wayeqhenya ngami. Akukho nje ukudlula lokho. Eyakhe kumama le graduation, eyakhe.
Ma'am? Alright. Hayi lana ngithi manje badinga ukuthi ngihambe ngilanda amathikithi lapha ngikwazi ukuthi ngingene nomndeni wami. But ke sekulungile ke manje. Ya siyangaphakathi manje hayi. Shwele. Athi nje phethe amazwi akho nje ongasube nawo ngosuku lakho lokhu kwenzela mama. Ngosuku lakho kanje. Hayi mina nje ngidlulisa nje ukubonga okukhulu kuma ngikhulisile nje kunzima siyazi ukuthi bekunzima nawe nje umfowethu kade ubona kwenzeke nje izinto eziningi nje ngikhula kodwa kumama kube nami nje engisupporta kukho konke yabo engenzela nje nginika uthando yonke into ngijabula kakhulu namhlanje ukuthi uproud ngami enhlizweni yami nje ngibusisekile ukuba nomzali onjengaye ngifisa nje kumenzela izinto ezinkulu ngibonge nakunike bafowethu ngesupport nje ade ningipa yona throughout all yabo ya sibonge nabangani bami ade bebambisene nami esikoleni ukuthi bebengisupporta nabo bengilandelela nabo bengigqugquzela angifuni ukungasho ke shame ngiqede ngingasafundi nokufunda yabo sekubuye nje kube nalokho ukuthi hayi lento yokufunda le hayi yabo but ke kodwa ke ngigcineke ngikwazile ukuthi hayi ngiqede hayi sibonke Amazwi ongathanda ukadlulisa kubantu abafowethu abasafunda nama challenges anzima mina engingakusho nje ukuthi umuntu nje akalifthi ikhanda lakhe alibhekise phezulu aqhubekele phambili aqinisele nje noma kunzima kuyenzeka lento leyenzeka lento yabo yona enzima ngifuna ukungasho kodwa ayiyenzeka kuyaphaseka Nkosi yami as long as nje wena wazi ukuthi ufunani uyaphasa ukubhekela amathuba omsebenzi ukuthi sezweni esiphila kulo wasekho isho i-profession yakho ukuthi enrole kuyiphi qualification mhlawumbe i-position afisa ukudlulisa kubantu abanamabhizinisi nemikhampani mhlawumbe ama-sector lawo maqashe kakhulu ukucelela nawo ukuthi mayikhona indlela le video mabeyibona nabo bathinteke ukuthi nayo asinikise conversation esifundele kade ngithola idiploma yami kwi-language practice ngiyenze nje 3 years kwasho ngizimo ezithize ke ngicina sengenza u4 years kodwa ke ngikwazile ukuthi ngigcine ke ngiphuma naye eminyezane engingakusho nje ngaphani nezinkulu ukucela nje ukuthi mangathiwa khona amathuba avelayo nami mangifakile bayiconsider i-application yami umsebenzi ngudinga kakhulu yona into engidinga kakhulu nje manje leyo ke ziningi izinto engifuna ukuzenzela uma eziningi izinto kumele ngizenze lokho nje okay sabona mama mama usukele ekhaya sixoxele ngohambo lakho usuke ekhaya usufike lapha konjani nje injabulo endleleni ulalile nebusuku usuka ekhaya ufike lapha kube kanjani sizakanye lokho la eSebeni Ngizizwa ngijabule kakhulu uhambo lwami lwayizolo lube luhle loba impumelelo ngihamba kahle akho lutho lungiphazamisile endleleni ngilalile nje nginalokho nje ukuthi ngizobona okuhle okumalisa ekuvela kuJehova ngibonga kakhulu umfana wami uNkulunkulu nje akabasize bonke babafowabo bebonke abasize abapha ukuphila abapha amandla bese abapha namathuba omsebenzi ukuthi njengoba sebafundile nje abathole phela isinkwe sokuphila ngibonga kakhulu ukuthi bekunzima empilweni akuzange kube lula namanje nje kusana lokho nje kunama challenges akhona kodwa ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu emuhla ngisize ngibekezele baqinisele nabo noma zikhona inkinga endleleni kodwa uNkulunkulu ngiyazi ukuthi uzosidlulisa kukho konke nalokho nje enhlizweni yami ukubonga siyathola mama la ukuthi kuthiwa isibusiso umuntu usithole ekhaya so ngifuna ukukhuluma isibusiso kumfana wakho umbuke emehlweni umkhawu umbusiso umtshela ukuthi indlela zakhe zonke ayikhanye kube kuhle konke akufisayo uzoshela ukuthi yakho ukufisela ukuthi lokunika isibusiso umfana isandla umbuke emehlweni yakho ngithi uNkulunkulu akakusize mfana wami akuphe konke okufiswa inhliziyo yakho God bless you ngiyabonga ukuthi abakaze bangikhathaze nangelilodwa ilanga ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu abasize kungathi uma ngabe sekunje bese kuvela inkinga endleleni ngifisa nje ukuthi konke abakufisayo kube kuhle lapho kokugcina
engingekwazi ukukushiya ngaphandle ngiyabonga kubaba uZD Mabuza ngibonga kakhulu angenzele khona nje empilweni yami ngiyabonga kakhulu. Usuku lami lamhla ka-20 lube luhle kakhulu ngangokuthi ngathintwa omunye wabangani bami umfoka Mdlalose ngomhla ka-19 wathi ngiza lapho Mabuza ngizodlula ngikuthathe lapho sihambe siyohlala namajida asha abanye abangani bethu esasizohlanganyela nabo ukuthi siqale i-celebration yethu ukujabula nje kwethu sisonke kuze kube umhla ka-20 kade nginabo nakuba ke besingaphelele abanye abafowethu sesihlangana khona ehall ngezimo ezithize ezenza ukuthi bangakwazi ukufika umhla ka-19 kodwa ke thina sasekhona saba nosuku oluhle kakhulu sa-enjoy kakhulu kangokuthi nakusasa sajabula sasibonana sigqoka laphana kuhle kunjiyana okungijabulisa kakhulu kuba khona kukama bekhona abafowethu Nduduzo Thobeka noSipho sethu bonke abakwamabuza bebekhona jabule kakhulu ke nakuba ke bengingathanda ukuthi nabanye babe khona kodwa ke ngenxa yokubambeka bakwazanga ukuthi bafike ngiyakhumbula nje u-anti engifonela u-anti ofikile asho ukuthi hayi bengathanda ukuba khona kuyikho nje ukuthi ubambekile. As a language practitioner I have a good communication skill ngiyakwazi nje ukukhuluma nabantu sizwane futhi siphume nesisombululo esi-right. Ngi-hard working person, ngi-team player, ngiyakwazi ukusebenza nabantu kahle, ngiyakwazi futhi ukusebenza ngedwa, ngiyakwazi ukumelana nengcindezi kwezokusebenza, ngiyiphushe to my limit ukwenza umsebenzi ube impumelelo. Ngale video I call upon anyone who's willing to offer me a job. Ngingawenza umsebenzi ngendlela egculisayo, ngendlela efanele ngoba ngiyakwazi ukusebenza futhi ngiyakuthanda ukusebenza. Okwamanje ngisebenza eSpeedy Loans, inkampani nje eholela just a basic salary, noma ngithi a minimum wage. So imali engiholela yona imali ukuthi nje ngikwazi ukuthi ngibe ngapha eThekwini kusakhona la engibheka khona. Kodwa ke lokho ke ngikufaka ngekhanda kakhulu ukuthi ngisebenze ngazi ukuthi vele ngiyadlula, ngizinikela kakhulu emsebenzini wami, angikufaka ekhanda ukuthi hayi no vele ngelinye ilanga ngizothola umsebenzi ongcono bese ngibashiya kanjalo because nabo bangisizile ngesikhathi ngidinga usizo ngalo. eSpeedy Loans ngi-assistant manager, so laphana sidila kakhulu nokuboleka abantu imali, so siyathatha idatha umuntu siyi-capturishe, senze ifayili, simfake system, simranele i-credit inquiry, simcheckele ukuthi uya-afforda yini ukuthi athole i-loan. So weaknesses wami ukuthi ngilenient kakhulu, ngizwelana kakhulu nabantu, so kuyangihlula nje ukuthi umuntu ngingamsizi mayedinga usizo, kodwa ke ngikuthandayo ukuthi ngi-overcome kanjani i-weakness yami
ngokuthi ngi-check ukuthi isikhathi esangivumela yini ukuthi ngimsize lowo muntu, ngizokwazi yini mina ukuthi ngisubmithe umsebenzi ngesikhathi, ngingashawa isikhathi sokuthi-ke manje angikwazanga-ke ukuthi ngisubmithe lowo msebenzi lowo ngibhizi ngisiza umuntu. Okunye-ke ngami ngumuntu othanda kakhulu ukulingisa. Uthando lokulingisa laqala nje ngisakhula, ngisabukela nje uMenzi Ngubane nabanye abalingisi asebemkantshubomvu kule ndima. Ngikuthanda kakhulu ukulingisa ngokuthi ngaba nenkinga ukuthi esikoleni engangifunda kuso idrama yayingenziwa, kodwa-ke ngithe mangifika masengiqedile umatric wami sengithi ngi-applyela i-varsity, ngayifaka nayo ukuthi ngiyayi-applyela-ke. Idrama ngayi-applyela-ke, ngayifaka kunjalo ngazange ngiyenze e-high school. Nga-applyela-ke bangibiza-ke ukuthi angize kuma-auditions, kwaba ukuthi kangikwazanga uphinde ngibuyele eThekwini sengisekhaya. Ngangibuye ukuzokwenza i-interest test ye-language practice, so imali-ke yasingasekho ukuthi ngiphinde ngibuye-ke ngizokwenza ama-auditions e-drama. So wangigeja kanjalo ukwenza idrama esikoleni, ngagcina sengenze yona-ke i-language practice. But-ke uthando lwayo-ke acting aliphelanga lapho, ngoba ukulingisa ngize ngavela emva kwekhamera ngamafilimu akhiqizwa umfowethu uSipho Sethu Mabuza. Naye athi mayeqala wathi uyayiqala ngoba uyazi ukuthi bengiyithanda kanjani i-acting. Mayeqala nje mina wayengitshela kanjalo ukuthi uyayiqala nje ngoba ufuna ukuthi iphupho lami lifezeke ukuthi ngibe emva kwekhamera. So uzo-uplifta-ke nabantu kwi-community yethu, kwaMhlaba Iyalingana, avundulula amakhono amaningi nje, ngoba asilitholi ithuba elinjalo lokuthi sigcine sesifinyelela lapha esibukela kubona abafika khona. So ingakho ngaqala-ke ukwenza amafilimu. Amafilimu esesiwashuthile ngaphansi kwegama likamfowethu uSipho Sethu Mabuza, sishuthe Isiphetho angenze kusona i-main character. Isiphetho esinama-episode ayi-5 angenze kuso i-main character. Sisebenzile impela-ke laphana, saze sasebenza ngenkakha kwezokulingisa. Abanye bamazi ngophunyuka kwimbewu, umnumzane uNombela. Hayi, yeah, so sishuthe ne-second chance. I-second chance-ke bangibonile-ke abanye lapha nozakwethu, ibe nesasasa elikhulu-ke lapha ku-YouTube. Hhayi, ibe nesasasa elikhulu, angifuni nje ukungasho. Ku-YouTube under uSipho Sethu Mabuza ungayibheka nawe. I think manje ishoda ngama-views amancane kakhulu, ifike ku-100K. So that's a lot of work and support. Siyabonga, sibonga kakhulu. So amanye amafilimu angigejile-ke ngenxa yokubambeka la engitohoza khona, angikwazanga ukuthi ngibe sekhaya mabe washutha amaningi nje, mhlawumbe la ku-5. So yilokho-ke okwenza ukuthi ngigcine ngingasakwazi ukwashutha amanye awo, ngoba i-acting ngiyenza nge-spare time sami. Angifuni ukuthi iphazamise umsebenzi engisuke ngiwenza kuze kube ngathi mhlampe angiwuhloniphi umsebenzi engiwenzayo. So nge-spare time sami ngama-Saturdays mangiphuma nangama-Sundays ilapho engithola khona ithuba lokuthi ngenze okuthandwa inhliziyo yami, ngenze engikuthandayo nengakhula ngikuthanda. Lelo thuba lelo ngiyalibonga nalo. Kwenzeka qeda isizungu-ke i-acting inama-challenges amaningi, angifuni nje ukuqamba amanga. Kunzima ukuthola ithuba lokuthi uvele kwamanye amadrama akhona, ngangokuthi uyayibona emakwama-auditions ukuthi ama-lines akhona, abantu abafuna ukuyo-auditiona for ispace esisodwa. Ulayini osukumkhulu kakhulu laphana, hlane nabantu abahlukahlukene.
Kodwa ke engicabanga ukuthi mina ngine-faith ukuthi umfowethu uzoyenza iphumelele inkampani yakhe iMabuza Green Pastures. Okay, nakho ngikhohlwa manje. Engicabanga ukuthi umfowethu uzoyenza iphumelele inkampani yakhe iMabuza Green Pastures kwezokulingisa. Engicabanga ukuthi iyona esengobambelela kuyona. Malivela ithuba lipresenta ngempela ukuthi angivele kwamanye ngicabanga ukuthi koba kuhle kakhulu lokho ke sengiyovela kwamanye ama drama akhona. Ngingakhohlwa ke nokuthi ngisuke iphi ngayo acting umfowethu wonke njalo ozobe enze lokho. Mhlambe okugcina engathanda ukusho ukukhuluma mhlawumbe nabantu abasha noma abantu abasafundayo ikakhulukazi labo abangakalitholi ithuba mhlawumbe lokuza evarsity ngokuthi ayifunde ngokukhulu ukuzimisela lokhu ingadlali sebenze kanzima ukuthi ifike e-university ukuze izofeza amaphupho ayo kahle. Mhlawumbe kwabasemavarsity ukuthi noma ngabuzwa ngathi kunzima kanjani noma ngabuzwa ngathi ijobe lihleli kabi kangakanani, qinisela wenze konke okumele ukwenze. You can still do it and you will do it if nje umqondo wakhe usendaweni right. Uzokwazi ukuthi nawe uphothule izifundo zakho, ungagcina ufane nabanye sebayekelile bangasaphothula izifundo zabo. So uzokwazi ukuthi wenze okuhle okumele ukwenze. Okunye ngaba ukubonga okukhulu mhlambe kubantu abangisekile mhlambe empilweni yami bangasangiseki ngingasakhulumeli ephuzwini lokuthi bebenginika imali noma bebenzani, kodwa nje umndeni wami waMabuza ngiyawubonga kakhulu ukungisupporta ungiseke kukho konke emotionally. Ngicabanga ukuthi khona okubaluleke kakhulu ukuthi umuntu uyakusupporta emotionally banendaba nami. Ngibonga kakhulu impela ukuthi babe ingxenye yohambo lami. uMabuza ubaba uZD ngibonga kakhulu. Angifuni ukungayisho lento. Uyena isizathu esikhulu esenza ukuthi ngibe la namhlanje. Ngokungibeka nje e-university ngibonga kakhulu. Bayazi abamaziyo ukuthi ukufunda kuyena kubaluleke kangakanani, ukuthi umuntu afunde nje ukuze azokwazi ukuthi naye ayimele aphile kahle. So ngicabanga ukuthi khona angibekela khona la wamnika ugqozi nofuqufuqu ukuthi nami ngikwazi ukuthi nginakekele uma nginakekele umndeni wami. Ngiyabonga kubo bonke abantu abangikhombisa uthando, bangisupporta indlela yonke le, my brothers in particular. Sipho sethu Mabuza dlala indima enkulu umfowethu, angifuni ukungasho, angifuni ukuthi uma ngathi ngiyayifihla lento. Nduduzo Mabuza ngibonga kakhulu umfowethu. Nakuba ngeke ngikwazi ukuthi ngibabale bonke mhlawumbe one by one, so bazongixolela abafila ngathi angibabalanga, kodwa ke inkulumo yami nje iqonde lapho ukuthi ngibonga kakhulu isupport abantu abangiphe yona kuze kube ulusuku olukhulu kangaka ukuthi sengiyaqoka ke manje nazi iziqu zami. Uma yebo bengasebenzi kodwa ngibonga kakhulu ngakho konke angenzele khona kusukela nje ngikhula nje. Mina angazi ngilale ngadlile sithi ngoba akasebenzi, nami bengingazi ukuthi imali uyithathaphi kanti oba phela akasebenzi. Kodwa ke asikaze silale sithi asidlile sithi ngoba ukudla kukho endlini. Kodwa ngibonga kakhulu lokho ukuthi hayi uma ubekwazi ukuthi asinakekele. Lokho kunginika ugqozi ke nofuqufuqu lokuthi nami mhlazana ngiba nowami umndeni because angabi nabo abantwana. So ngibathanda kakhulu abantwana, ngifuni le ukuyishiya. Kodwa ke uNkulunkulu akangiphi ke bona okwamanje. So yikho ke mhlawumbe ukwenza ngibathande kangaka indlela engakhula ngayo nami. Ngikhulu baba wami engekho uma esikhulisa yedwa.
kodwa-ke nakho la sikhona. Yingakho ngingakaze ngicabanga ukuthi mhlazane ngaba nengane, ingane yami mina ngizophila, mina kuzoba njani, ngoba ngiyazi ukuthi kunjani ukuthi ungabi naye ubaba. So engakusho nje ukuthi mhlawumbe ukugqugquzela intsha noma igenge elingana nathi ukuthi hayi bafethu asibambisaneni bafethu, singayipheki ingane zethu, singayilahli. Ngisho ngathiwa amandla awunawo kodwa ungayipheki ingane yakho ukuthi uzoyenza ngani. Uma kunethemba nje ukuthi into izokwenzeka ngendlela ikhona yokuthi yenzeke leyo nto leyo. So ilokho nje engingakusho kubantu besilisa abaphika iy'ngane zabo. Mhlawumbe ukukhuluma mhlawumbe no-government ukuthi siyacela amathuba emisebenzi, siyabona ukuthi hhayi kubi impela isimo sibi, nezinto seziyabiza manje, zimba eqolo ngempela, upetrol unyuka mihla namalanga. Lokho kusidalela ukuthi kunyuke i-mode of transport. Asisakwazi manje ukugibela siye la esitohoza khona ngoba sithi kuyabiza kuyakhona, sesisebenzela nje i-transport nokurenta, imali yakhona iphela ungakathengi nokudla. So kunzima kakhulu. Siyacela la u-government ukuthi asivulele amathuba emisebenzi. Siyacela nakwiy'nkampani ey'nkulu ukuthi amathuba emisebenzi avulwe, kuvuleleke intsha ukuthi isebenze. Umuntu angafundi eqede ehlala ekhaya, kungabi bikho ukuthi uthola isinkwa sokuphila. Ngibonga kakhulu wonke umuntu obukele le documentary, sibonga kakhulu. Nginibingelele lonke kuphi nakuphi la okufinyelela khona izwi. Okhulumayo uSiphelisihle uMasingalushobane, indoda eyazana kakhulu noMabuza. uMabuza ukuhlangana kwami naye sihlangane eminyakeni 2-3 edlule. So ngahlanganiswa omunye umngane wami, so sengingasho ukuthi ubafu because sisuka endaweni eyodwa. So izinto engiyifundile ngale ndoda le, okokuqala nje engakuthanda ngihlangana naye i-personality yakhe. Engintroduce umngane wami kubo kwaba abantu abangamukela ngezandla efudumele because ngifike vele nginomngane oyedwa, so ngagcine-ke sengingabafowethu. So sihlalile kakhulu-ke nazo lezi nsizwa, sishizile sonke. Ngihlangane nabo esafunda, ufunde waze waqeda. So into engiyithandile kuye uLindo, i-dedication yakhe ne-focus. Ube umjida ofocuse kakhulu esikoleni nasempilweni because ubefunda hustlish. So ubesebenza ephinde efunde, ubekwazi ukubhalansisa kokubili lokhu kusukela eqala waze waqeda. So ngibe naye nje kusukela umngane wami ngi-introduce, wafunda waze waqeda. Ngisho eseyogogoda ngangikhona ukuyobungaza i-graduation yakhe njengobafu, because phela since sisuka ndawonye siyaligcina usiko lokusaphothana. Uzalo nawe yazi ukuthi luqala ekhaya, so yabahlonipha abantu, siyahloniphana nje, into vele esiphila ngayo ukuhlonipha abanye abantu, umazisi omunye umuntu. So izinto eningi nje zi-positive kakhulu ngayo. So ngiyamfisela inhlanhla since sine-qualification kwi-language practice ukuthi nanoma ngabe iziphi izimo zenzeka, kodwa ngiyamfisela ekuthenini ngelinye ilanga awuthole umsebenzi awufundele, ngoba indoda esebenza ngokuyikhandla le enanespirit esikhulukazi. So nanoma umuntu ocabanga ukuthi amsondeze eduze uzobe engalahli. So ngiyacela ukuthi alithole usizo ubafu ukuze nazo ukwazi ukuthi impilo yakhe iqonde ngelinye ilanga. Ngiyabonga.
Sanibona babukela emakhaya. Igama lami ngu-N wakakhoza, Ntando yenkosi wakakhoza. Qobanqobane yaqoba ezizweni awu sibhamu somthakazi. Khala bemzonda, awu nkulunkulu wami. Ngizo represent umfowethu la, uLindokuhle Mabuza. Hayi indoda ke engiyazi kakhulu nje. Umfowethu lo. Osebenza kakhulu nje ngokuyikhandla entweni eziningi. I-relationship yami naye ke ihlangana kanje. Umfana kaMamkhulu, so uma noma wakhe bayalamana into kanjalo nje. Umfowethu indoda elunge kakhulu nje. Kwizinto eziningi unothando nje, uyakhombisa ukuyinikela. Ngiyakhumbula nje ukuthi uke wenza ngisho ama-video, ama-movie kahle kahle. Ngingarelate kuwo nje mhlambe isiphetho no second chance kanjalo. Udlala irole enkulu kakhulu, uyakhombisa ukuthi unalo ugqozi nofuqufuqu ukuthi mhlambe aphumelela ephambili. Umfowethu sikhule sonke sisebancane kodwa ke bephambidlwana kancane kunami ngeminyaka. Uhambe efunda nje emabangeni aphansi, umuntu nje okhululeke kakhulu, obathandayo futhi nabantu. Uyakholelwa futhi nasemndenini wakhe. Umuntu nje onothando kakhulu. Cabanga ukuthi abangani nezihlobo bayamazi ukuthi hayi makukhulunywa ngoLindo, hayi kukhulunywa ngendoda elunge kakhulu because unomusa kakhulu. Usebenza nje ngokuyikhandla ngasho njalo kusukela nje emabangeni aphansi. Wafunda waze wadlulela e-high school. Wathi sefike lapho waphothula umatikuletsheni wakhe, waze wadlulela enyuvesi nje edume kakhulu yaseThekwini kuthiwa Durban University of Technology. Yilapho kade efunda khona ke izifundo zakhe. Wafunda waze waphothula i-degree ye-language and practice if I'm not mistaken. Kodwa ke bengifisa ukuthi umfo bamxhase kakhulu esebenzisana nomfo kaDibuza uNtshebe. Nibaxhase kakhulu ekwenzeni mhlambe ezinto eziningi because babantu abatalented kakhulu. Benza ama-movie nasesikoleni ke kanti bayaqondisa njengoba nje umfowethu kade egqoka nje ijazi elingaqokwa nanombani. Akusilela semshadweni lelana kodwa liyasetshenzelwa ke lelana. Sebenza kanzima ukuze uphumelele. So bengifisa ukuthi makukhona ama-sponsor mhlawumbe angalekelela la lekelela khona ema-movie ba subscribe abantu nalapha kuDibuza search uSipho Sethu Mabuza ku YouTube. Cofe lapha into eyinsimbi, subscribe lapha i-channel khona bazokwazi ukuthi bakhule bababukele. Umfo kaMabuza kuLindo udlala nje indima enkulu kwenye imovie. Ngicabanga ukuthi uyena oyi-main character. So nizombona nje, nizobona nayo intshebe ukuthi ke mina ngisayintshebe encane. Kodwa ke okuningi nje ngaye engingakusho ukuthi hayi unothando. Njalo futhi umuntu oqondile, ongayifuni into ebheke eceleni. Uyabona? Akazwani nomuntu mhlambe owenzakalisa kabi umndeni wakhe njengoba ngishilo ukuthi uyakholelwa kakhulu emndenini wakhe. So ingakho nathi sizwana naye kanje because uhlezi esikhipha siclose naye. So ilokho nje engingakusho. ngoLindokuhle Mabuza, simsupporteni. Kungathi singambhekela ngisho nomsebenzi. Kungathi uma esephothulile futhi nefundo zakhe zasenyuvesi, phela imfundo ephakeme lena. Yabona, athi sephothulile phinde futhi aqamele kuzo i-certificate zigcwala inyembezi nosizi lokuthi umsebenzi akawutholi. Siphinde ngathi singamsponsorisha, simsize nje kakhulu. Yabona, khona naye azojabula ukuthi wasuka emakhaya weza kwelika banana eThekwini wazozama ukufunda, azama impilo ishintshe nesimo sasekhaya. Yabona, because okuningi nje ngasho ukuthi sihlanganisela abazali bethu ukuthi babe proud ngathi baningi abafike la eThekwini. Sinaba manje bagcwele la emgwaqweni bamapara bedla idakamizwa, kodwa yena nje ufike aqondezisa izinto zakhe, wasithanda nathi singabafowabo, waphasa nasenyuvesi. So simlekelele nje kulaba azi noma connection noma yini noma abanalo ulwazi lokuthi angenza njani akwazi uku-apply athole umsebenzi ongcono
ngokwefundo zakhe. Sibonge.